Ithi ngikutshela ukuthi labantu bamateksi ba-operate kanjani and ngizokutshela mahhala. You don't have to follow me, you don't have to like, you don't have to comment. Ngizokutshela nje mahhala. Abantu bamateksi, i-head office or their mbabizane iSantaco, it will speak whatever it wants. Ingafika nakusasa intshela ukuthi amateksi for free. Ingafika nakusasa intshela ukuthi you have a right yokugibela any mode of transport oyifunayo. Ingafika nakusasa ikutshela ukuthi ama-Quantum awasarenki. Ingafika nakusasa ikutshela ukuthi ama-CI angasagibeza abantu. Kodwa abantu abane-control over into yamateksi yilaba abasestradini. Khohlwa abantu base-ofisini. Abantu base-ofisini angeke bakwenzele next. Khohlwa. Ngathi i-office inokubhala ukuthi iteksi ethize akumelanga ithawuthe endaweni ethize. But laba basestradini nabavumile ukuthi izothawutha. Bese mawenza inkani ukhipha incwadi uthi le teksi bathe ingagibeli la bese bathi awusebenzi kusebenza thina la. Mawunenkinga e-ofisini. So leyo ukuthi kusasa ekuseni uzovuka ufaka abantu abayi-8 emotweni yakho uzitshela ukuthi nofika ni safe emsebenzini. Khohlwa iyeke ungayisukeli nokuyisukela le uzolimala. And uzwile ngithi MEC yethu ayikhulumanga next angithi because of uyazi naye ukuthi leyo ukuthi ungagibela nanoma kuphi and ungagibela nanoma yini. Ngithi mina kusasa vuka uyoma erenkeni urequest i-Uber or i-hailing driver through i-app yabo ubone ukuthi kuzoyenzakalani. Khohlwa i-head office ayisebenzi. Khohlwa.